Alright ke njoba ke mlaleli ngiyengakwazisa ukuthi sizokhuluma la emsakazweni wakho no Dr Ndlovu sibheka ke indaba yemthambo yegazi namhlanje angikubingelele la dokotela ngikwamukele emsakazweni izilomzansi ngikubingelele Sindi nabalaleli bomsakazo uthanda kakhulu izilomzansi. Siyabonga kakhulu siyathokoza ukuthi sikwazi ukuxhumana dokotela sibongele nangesikhathi sakho sinikezela sona kumsakazo wezilomzansi FM. Ngiyafisa kakhulu ukuthi mhlambe ke siqale sibuke nje indaba yayo imthambo yegazi nokubaleka kwayo. Yebo mangabe sibeka mhlambe ngokusobala nje nokucacile masikhuluma ngemthambo yegazi sikhuluma ngemigudu lapho igazi lihamba khona. Ngamanye amazwi lokho kusegazini ilokho kusidinga umzimba. Manje ukuze ukudla mangilinganisa nje igazi selithwala ukudla masidla ukudla lokho esikudlayo. Kuzohamba kwesini emathinjini bese kuyamunqa kuyongena egazini kuze phela kuhambe ke emzimbeni wakho ngoba inkinga yomzimba engakudingi ukwandeka. Yes. So mangabe kuyanjalo ke kufonela into ezokutransporta ke lokudla. Imthambo yegazi isebenza lapho ukuthi iyo ke lezo ba umgudu lapho igazi lizohamba khona ligeleza lihambe lideliver lokhu kudla kanjalo futhi masogela umoya lo oxygen ukuze ifike phela konke ingxenye zomzimba obidingakala yonke indawo njengokudla nayo futhi ke ingena la egazini ibambelele kule red blood cell bewona nga transportayo ehamba emthanjeni yegazi atransporte le oxygen ithambeke zonke ingxenye zomzimba. Enye ingxenye yesibili ukuthi lezo zinto lezo mangabe seyisebenzile ngoba phela kuyahamba ukudla uye emzimbeni umzimba ungene kuma-cells wonke asemzimbeni kube nama-processes enzakalayo bese kuba kulezo ma-processes enzakalayo bese khona into engadingeki eyiqeda ukusetshenziswa yikho ama-byproduct ukuze into lezi eziyingcola noma eziwumosheka wena wabona imoto mangabe ikhafula intuthu leyo leyo ntuthu ngoba isho ungasadingakali phuma kezosingeke ziyisinde engine nokudla nomzimba kunezinto zokuthi mawusuyisebenzisile kusale esikubiza ngempucuzo ongasadingakala kufanele kuphume emzimbeni uzophuma kanjani-ke uyabuyisela ukuyisa emthanjini yegazi. Imthambo yegazi ihlukene kabili khona le ihambisa ukudla emzimbeni sikubiza ngama-arteries lokho bese kuba ihambisa ukudla emzimbeni ne-oxygen bese kuba khona ama-veins alanda legesi ekuthiwa i-carbon dioxide ama-cells esebenzisile ukudla ne-oxygen phuma i-carbon dioxide namanye ama-weight ungena kuma-veins ama-veins wona-ke azodlula ngathi emafashini siyikhiphe outside lokuthiwa ma-inhale noma udonsa umoya ufake i-oxygen ukhiphe i-carbon dioxide isukile ethiwa ama-veins-ke emafashini i-carbon dioxide kodwa i-oxygen ithathwa ama-arteries. So ama-arteries lawo aphethe ukudla ne-oxygen ama-veins lawo zokuchitha ukudla okungasadingakala kuzophuma ngezinso lezi zinto ezingasadingakala ziphuma ngezinso ey'khame kanjalo futhi ne-carbon dioxide iphume ngamakhala useyikhipela ngaphandle. So umsebenzi-ke wemthambo yegazi ukuhambisa izinto ey'funakalayo emzimbeni nokubutha izinto engasafunakali zichithwe emzimbeni manje kugodwa nje. Ngizwa kahle kakhulu. Ngifisa mhlambe ke sisakhuluma sasichazela kahle kakhulu kangaka dokotela ukuthi ibaluleke ngani umsebenzi wayo wenzayo imthambo yegazi. Kungasiphi isizathu noma isigaba lakho ukutholakala ukuthi imthambo yegazi ayisasebenzi kahle. Iziphi izinto ezingaba imbangela yalokho? Ngiyabonga umbuzo wakho muhle kakhulu sisi. Kubashile ngokuhlukanisa kabili ukuthi khona lekuthiwa ama-arteries athwala izinto ezidingakala ukuba zisemzimbeni kunokugula kwakhona okunoku-atheka leyo mthambo yegazi bese kwakhona ukuthi ukugula kwala kuthiwa ama-veins lawa abutha izinto ey'ngasadingakala emzimbeni ukuthi zichithwe nawa nokugula kwakhona. Masiqala la kuma-arteries kuma-arteries ukugula okungase kwenzeke ilokuthi kulimale izindonga zemthambo yegazi.
izinto ezivamisile ukulimaza ziningi but ngizothatha nje mhlambe zibe u4 noma 5. Ugwayi mawubhema kuyayilimaza imithambo indonga zemithambo yegazi. Cholesterol ilamafutha asathola ekudeni mhlawumbe nawo azoba nosuku lawo ngoba lento engiyibalayo kwayizona zama-topics ngokwana kodwa ngiziqoqela ndawonye ukuthi ugwayi uyalimaza imithambo yegazi. I-cholesterol itholakala ilamafutha amambi asathola ekudeni hhayi ukuthi usuke uyisidudla cha. Ungaba mncane ngomzimba kodwa ube ne-cholesterol ephezulu, ungaba isidudla kodwa ungabi nayo i-cholesterol ephezulu. So ayihlangane ne-weight leyo, ihlangene nemithambo nje yegazi ukuthi mayi-high egazini i-cholesterol ngayilimaza imithambo yegazi. Bese kuba ukuthi ezinye izifo ezimbili i-BP lesiyaziyo esike sikhulume ngayo high blood pressure yayilimaza imithambo yegazi esomataris. Bese ukuthi isifo sashukela sayilimaza imithambo yegazi. Lezo mthambo yezimo lezo zokufoyijwayelekile ngiphinde futhi ugwayi, cholesterol ephezulu, isifo sashukela, isifo se-BP. Bese kukhona ezinye izifo-ke ezike zenzeka la kuhlaseleka khona imithambo yegazi, ihlasela mhlawumbe amagciwane angilinganisi. I-HIV for instance iyakwazi ukuthi ezinye izinto ayihlaseli nje kuphela amasosha omzimba, ihlasela indawo eningi, ezinye izindawo ey'hlaselayo imithambo yegazi. Bese ziba ne-inflammation iy'ndonga zemithambo yegazi ziyahlaselwa i-HIV. Kube khona uhlobo nje lwe-group lezi kuthiwa ama-auto-immune diseases la umzimba uzihlasela wona amasosha omzimba angithi ahleze patrona la emzimbeni elokhu ebheka nje ukuthi zikhona yini iy'mpawu ukuthi le nto le iyingxenye yomzimba. Uma ukuthi ngalendlana thize leyo signal bese sibheka wrong noma ingakutholi isiqiniseko sokuthi le mithambo yegazi yomzimba wakho sokune-fault ekhona ivele ihlaseleka. Bese kwenzeka into esifana nokuhlaseleka nje ngokusebenza i-HIV, kube nanto kuthiwa inflammation imithambo yegazi. So ungabadidi kakhulu abalaleli ucela nje ime lapho bese kuba ukuthi-ke mayiselimele lo mthambo wegazi kwenzakalani. Nazo lezi zifo sengiyibalile ukuthi mhlawumbe ziwusipho eziwu-4 engiyibalile ngase ngibala eziwu-5 engiyibalile ngase ngibala nogwayi. Ukulimala kwazo-ke kwale mithambo yegazi ehambisa ukudla ne-oxygen zonke ezidingakalayo emzimbeni ulidela ekutheni kwenzakaleni. Mayilimala imithambo yegazi kuyenzeka igcine isiyi-weak bese iba ngathi uma futhi ibhaluni ukuthi ibhaluni ongalifutile le-right kodwa abantu walifutha iyabhaluna ibe weak, kuya ngokuyela iba weak uma uqhube ukufutha bagcina seliqhumile. Kuba nento engathi ibhaluni kanjalo engxenyeni leyo elimele yomthambo siyibiza nge-aneurysm. Laba bathanda ukuguglisha nje mhlawumbe bake bezwa ngalona. I-aneurysm lapho kusuke umthambo wegazi umise kwebheluna kuleyo ngxenye leyo affected. Usungaqhuma noma inini-ke lapho kuyingozi, depende ukuthi imuphi. Uma kuqhuma umthambo mhlawumbe usekhanda sekuyi-stroke, nasema kuqhuma lo osenhliziyweni ungashona nje sometimes lo osenhliziyweni lomkhulu nawo kuthiwa i-iron njalo njalo. Bese ukuthi enye into engaseyenzeka uma ukuthi awuqhumanga ungahamba kulokufomeka nje into eyibhampe engathi ispeed akubona umgwaqo bese uba nento ye-speed hump. So kuyenzeka-ke epayipini lapho kube nento lokhu ifomeka lapho ngenxa yokulimala kwey'ndonga. Into eyayiyenzeke into ezifana no-calcium nayo le-cholesterol besikhuluma ngisho kuthiwa ayikho-ke phezulu inomali kodwa uma kwakhona indawo elimele sekuyaziqebu kokuthize endongeni bese lokhu ingena lapho-ke i-calcium la ne-cholesterol kugcine sekufoma into engathi i-speed hump kambe bese kufomeka ihluli i-clot uvaleke lo mthambo. Ingozi-ke uma uvaleka kanti usupply amehlo blind ayikho into esingayenza sekuqinile njalo. Uma kuvaleka lo supply inhliziyo i-heart attack le, uma kuvaleka lo supply ubuchopho sekuyi-stroke, uma kuvaleka lo supply kubantu besilisa yazi yabathinta leyo kakhulu ukuthi lo supply induku yomuntu wesilisa gcine ingasasebenzi kuba umthambo phela usublockekile. Uma kublockeka lo supply izinto ziyaphi izinto une-kidney failure sekufanele uphila nge-dialysis. Uma kublockeka imithambo esupply mhlawumbe iy'nyawo ubona ukuthi iy'nyawo lakhe lowo mmandu bamnyama gcine selibola lithi i-gangrene gcine selinquni
ikampa lapho leyo nto kulimaleni umthambo wegazi sikhuluma ngale ehambisa igazi ukuthi ihambisa izinto bese bakhona lethu ama-veins esikhuluma ngayo le hambisa igazi ivamisa ukuba thick ngoba i-pressure fanele ibe nkulu ngoba iliphambele ukuthi lihambe bese ukuthi lethu ama-veins iy'ndonga zakhona ziba thini akuvamisile ukuthi ihlasele izifo bengizisho ezakhona zisokuthiwa kancane inkinga yakhona kukhona ama-valve akhona ukuthi uma ngabe engasebenzi ama-valve kuba nalento mhlawumbe ekuthiwa ama-varicose veins ubona umuntu enemithambo ekhansile emlenzeni so ama-veins kungesona ama-arteries la enxa ukuthi ama-valve akhe enyaweni akasebenzi igazi likhuphuka ngemlenze liphinde limuve kanti ama-valve mayesebenza phela likhuphuka mayithi yabuya ivalve ivale iqhubekele phambili mayi-weak ivalve so siyaphinda kubuyele emuva siyaqhansana imithambo abanye banama-veins asesefana ama-varicose veins ama-spider vein asesefana nje spider noma amabhekile abangathiwa purple noma ngathi ababomvu abemancane abemaningi kanti ama-varicose veins wona abamhlaba emakhulu abonakala liboqini bese kuthi into kuba khona i-deep vein thrombosis. I-deep vein thrombosis, uthrombosis uchaza ukuthi ukufomeka kwehluli emthambeni wegazi. Ukufomeka kwehluli emthambeni wegazi kuyenzeka kuma-veins khona lawa deep kube khona lawa superficial. Lawa superficial ngabamathi lawa sobala okwazi ukubona ngaphetha kunjeni lawa abamsifoma amalokhunjana ama-varicose veins. Bese ukuthi lawa deep abamsifoma ama-varicose veins wona vele kwenzeka ihluli khona ingozi-ke ihluli ngoba nakuwona la sikhuluma ngokuqaliswa ama-arteries makufomeka ihluli khona akugcina ukuthi kublokeke kuphela kuyenzeka kufomeka ihluli endaweni eyodwa bese lelo hluli liqebuke bese liyahamba ngilinganise kufomeka ihluli emthanjeni osemqaleni kule phampa igazi eyisa ukudla ne-oxygen afuna khona malaxebuka lelo hluli liyahamba liyobhlokha umthambo sesichosheni sengi-stroke leso makusuka kulawa esiwabiza ngama-deep vein thrombosis ezithweni noma emlenzeni liyaxebuka lelo hluli lihambe bese liyobhlokhe elokhunjani ephashini noma enhliziyweni ezinye zeyimbangela into ethi sudden death kunobaba la ukuthi kwashiwo ngizosho phela ngoba asiyona ipatient yami futhi ndiyadiscusswa nje emphakathini wokuthi uvuyo mbuli owayesebenza kwa-SABC esakaza indaba bayamkhumbula washona kanjalo ebukira kwavele kwasuka nje isithuli esithweni la uzingiphi ephashini kwaphela kanjalo ngoba kwasakaza indaba umndeni wakhe washo kushone kanjani bavuma ukuthi kushiwo sefana nami ngikhuluma ngayo lena nje ukwenza isibonelo ukuthi ukuba nehluli esithweni deep ilo hluli liyingozi ukuthi lingaxebuka bese liyakhuphuka lizohlala ephashini libhale imithambo lesapha ephashi kubona nthi sudden death uma-ke labhlokha napho iyadropha ukuthi iyashona so yilobo bungozi-ke obungaba khona uma ukuthi imithambo iyalimaza abasesemkhazini ukugula kungasakwenzeka ngalezi zifo bese ngiyibalile. Ngizwa kahle kakhulu mhlawumbe salapho nje dokotela ngifisa ukuthi ikhona yini indlela umuntu angazama ukugwema ngayo konke lokho susibalele kona amahluli njalo ikhona yini imizamo umuntu angazenzela wona ukugwema lezi zimo njengoba sivamisile ukuthi sithi umuntu akahamba uzichecka emtholampilo noma kadokotela ngoba mawukuthi une-BP utshelwe ngayo kodwa uyizile nomuntu ozimithi ngabe udinga ushukela ngaba yini khona lento eyenziwa abantu ngathi umuntu awu mina ngiyakwazi ukubakhohlisa laphana yabona nje manginikeza imithi mhlawumbe ngomhlaka wani bese lento ngiyiphuqe laphana uthi makusafane ngisibele ngomhlaka wani kuqala ngomhlaka 28 kwaphuza 29 31 lo 4 days nje ngizobe sengi-right mayofika lapho zithi i-BP right noshukela u-right ngibakhohlise kanjalo hhayi awukhohlisi ngikhohlisa wena ngoba entune lezo-31 futhi wena le-BP naloshukela ayisenzela umathanda kule mthambo yakho bese uzama ukukhohlisa thina ngale nsuku ey'ntathu sibona sengathi ku-right awukhohlisi ngikhohlisa wena ngoba awuvikelekile le mthambo yakho so kubalulekile zama ukugcizelela ukuthi kubalulekile abantu bahambe bayozi-check-a kahle ukuthi abanazo lezi sengiyibalile ukuthi ngiyalimaza imthambo obhemayo akehlise kancane nalazi baphume ekubhemeni
Lawona into vela mvuke ekuseni athi asabheni kulungile abakwenze lapho lawo banenkinga bawukhuluma ngale-20 ngosuku mhlawumbe ukuthi hayi mina for the next month sengizowehlisa ngizoma 15 ngale landelayo ngehlisa uyaphuma kancane emizweni yakho kanti ukwazi ukuya kwaye kanjalo bese kuba ukuthi mawusekwaziwa phela ukuthi naso leso sifo landela phela imiyalelo yes landela futhi indlela yokudla ukuthi ngeke uthi noshukela kodwa njani noshukela ne-BP ubhizi nento enosawoti ne-cholesterol ubhizi ngento namafutha kakhulu njalo njalo landela imiyalelo yakhona udle ngendlela efanele ukujima azokusiza ey'fweni ey'ningi kuthiwa ama-chronic ukujima zivuthavoke obviously ngesilinganiso sakho phela sisho ukuthi mawusudlile esigabeni ukuthi ungaqhubulani ley'nkinga ziqhubule kodwa enza kulingene nawe ngokweminyaka yakho kodwa zivothavoke kuyasiza zikhontroleka kalula umuntu ojimayo nomuntu ongajimi so kubalulekile bese sigada nento esiyidlayo-ke kangangokuthi ngiphethe ngixhipho nesifo kodwa nje ngokujwayelekile ungazuze ugule zijwayeze ungabe mningi ushukela ekudeni zijwayeze ungabe mningi usawoti ekudeni zijwayeze ukuthi unganamafutha amaningi ekudeni kodwa abantu abanjengayo uma ngingawaboni nje ngamafutha entanta nje angiboni like sare lo uyayibona nje njengale ubhizi yazimasa yeka lento ungabona ngamehlo amafutha mawudla ukhala udla nje kahle udla kwakho okubhalansile kunamafutha namaveji usawoti nje olingene kahle yekela ukuzela usawoti sekade sewufake ukuthi nambo usawoti nasekufaka ngaphezulu izincomo akukusizi lokho uyela uma uphuza itiye uphuza ipuni ey'ntathu amasipuni amabili ngokujwayele asuke esanele ithi isipuni elilodwa likasawoti ekudeni ozokudlila ngalonke nanele kulowo khari osekuzopheka noma ingerayi so into ey'njengalezo kufanele ukuthi ayiqaphele bese yayivocavocana nokuthi-ke kuye kwenzeke uma uzohamba indawo ende enye into edathi uhamba 2 hours udrive ukuthi uyahamba yiyo le ngoba igazi engidala ukuthi kube namahluli emthanjeni yegazi igazi lomuntu olokhu emile ndawonye bese ndawonye onokunyakaza ukuthi umzimba esamoshayela ngekuthiwa uzizwa ukuthi awukazeli uma umuntu ukuhamba kancane uzongena lokuphampa igazi ukuthi lingabe amahluli especially la ehliziyweni ngoba akho inhliziyo lapho igazi libuyela nje enhliziyweni libuya ngokuthi amamasela lawo ey'thuli ey'hliziyo abiza nge-second heart ngoba iwona encedayo ukuphampa igazi libuye lihliziyweni lingabi slow noma lingami for amahluli so noma ngisho ebhanweni namba iflight ende ke kusho kuthiwa ubusuku umashe la ipasseji noma uma ngebhasi ubusuku umashe la ipasseji ukuze ungabi namahluli ngizwa kahle kakhulu dokotela ngizothuka ukubamba nje kafishane seyindabeni ezifinqiwe kunomlaleli la onombuzo ngizobe sengikunikeza umbuzo wakhe bese ngicela ukuthi ke usiphendulele yena kale kaloko sinikeze ukuthi ke umlaleli angachimana kanjani nawe enombolweni yocingo ngale kwaloko ke ake ngithuka ukubamba kwamanje yebo. Alright. Seyindaba zokugamanxa kwehora isikhontokazi kwamasondo umlaleli wezilomzansi iphethe indaba zokugamanxa kwehora le-11 kumsakazo wakho izwi lomzansi FM ohlelweni senza kwenzeke. Izindaba zokugamanxa kwehora le-11 umsakazweni izwi lomzansi nokuphiwa amasondo sawubona mlaleli. Imeya kumasipala wesifunda uMgungundlovu ithi-ke bakubeke eqhulwini ukucija-ke amakhono abantu-ke abasha bakulo masipala kanti-ke umxhumanisi kwiqembu le-ANC uthi-ke bazimisele-ke ngokuqhubeka-ke nokusebenzisana nezinhlaka ezahlukene ukuba-ke baseke izwe-ke lasePalestine. Okwenzeka lasePalestine okwamanje okuyikona okukhulu kakhulu ngakho-ke sikhuthaza ukuthi nathi njengesizwe sisukume sibalekelele Uma ngabeke lebumbane ihora le-12 ngizobuya nazo sezicweleni. Lezi bekwesifinqiwe kuyizwi lomzansi. Siyabonga kakhulu kwintokazi kwamasondo neindaba ezifinqiwe kulayini wethu sesenaye uDr Ndlovu sikhuluma naye namhlanje usichazela kabanzi ngayo ke imithambo yegazi esihlukanisela yona ngokuhlukana kwayo nemisebenzi yayo nokuthi ke singagwema kanjani ukuthi igule noma ibe nezimo ezingasiholela ezifweni ezinhlobonhlobo asesibalulele zona ngale lokho dokotela usekhona Yebo sesekhona Sindi. All right. Ngicela ukuthi ngiphuthume ngiye kulombuzo womlaleli bengicela ukuthi nje usiphendulele yena.
Khuluma noBundiwa kaNdlovu eMaritzburg ngokusebenza ngamashu ekhaya labadala. Ngicela ukubuza ukuthi yini umehluko phakathi kwama-capillaries nama-veins nama-capillaries. Umehluko ngicela ukubuza ukuthi yini umehluko. Ngiyamthola dokotela. Ngiyamthola ngizomphendula sengidabulela nje abantu abangayenzanga ibiology esikoleni ngizozama ukuthi bayizwe le technical zombuzo obuzayo kuyawu-understanda nayo impendulo. Okay. Ngokuhlukana kwalama imithambo yegazi sebethwala ukudla nazo zonke izakhamzimba ezidingakalayo ne-oxygen siwabiza ngama-arteries. Ama-arteries ahlukene ngokosayi. Lawo amakhulu imithambo emikhulu sama-arteries ebese iyabuya incipha ibizwe ngama-arterioles. Okay. Ebese ngemncane impela enciphile la e-operator at the level yokuthi seyimasel la izoletha khona ukudla endaweni impela la sithi khona microscopic ukuthi ama-capillaries ngeke uzowabona ngamehlo uzobona na-microscope ngoba asebenza kuleyo level la sediliva khona-ke ukudla-ke manje sediliva ne-oxygen diliva nezakhamzimba. Ngamanye amazwi ama-capillaries abesimolest ongeke uzwabone ngamehlo. Ama-arteries ongeke uzwabone ngamehlo. All right. But on the side lezo lethu kuhle bese ukuthi ama-veins yena usho ama-veins ila eqoqa khona udoti i-waste ne-carbon dioxide. Nama-veins ahlukene nawo khona lokuthiwa ama-venules nawo akuleyo level yama-capillaries encane. Angithi ama-capillaries azoletha ukudla ne-oxygen bese ukuthi ama-venules azoqoqa i-carbon dioxide ne-waste. Okay. Bese kukhuphuka bese kuthiwa ama-veins ngoba esemakhulu siwabona ngamehlo kodwa mayemancane abizwa ngama-venules. Yena mayethi ama-veins usho a-broad term include ama-veins nama-venules ilokho okuthwala i-waste ne-carbon dioxide. All right dokotela ngicela siphinde siphuthume sithathe nangomunye umlaleli naye onombuzo. Dudu nesisi afanti. Dokotela nginombuzo lana ngangilalisiwe esibhedlela sokwase ngenziwa wonke ama-test kwatholakala ukuthi enhlizweni kune-clots shuthi ihlwile. So ngase nginikezwa i-treatment uwarfarin. So kwase yasho udokotela ukuthi ngizophila nane-clot until ngize ngife. So mhlawumbe bengicela ukuthola mhlawumbe ikhona enye indlela yokubona ukuthi i-clot le isihlakazekile or ukuhlakazeka kwayo enhlizweni njengoba uchaza ukuthi uma kwenzeka kuhlakazeka liyanyuka liyoshaya enhlizweni or liyoshaya emaphashini umuntu afe. So mina kulesimo engikusona manje kunawo ubungozi kangakanani ukuthi lihlakazeka mhlawumbe uthole ukuthi siyacima inhliziyo mhlawumbe sengiyashona. Cela ngizolalela emsakazweni. Ngiyamthola dokotela. Ngiyamthola. Umbuzo wakho unempendulo phakathi kodwa ngizomphendula. Musikeza ngoba ngikhazi mayisuka emlenzeni ihlulu lahlakazeka noma laxebuka lehamba liye emaphashini nosenhliziyweni. Bese kuthi leli yena nalo lisenhliziyweni maxebuka asaye emaphashini liya ebuhleni until libange khona stroke. So medication ayinikezwe yokuthi lingakhuli lingaxebuka lingahlakazeki ngoba lokho kuyingozi phela. Mazamnikeze ikhona medication yokuhlakaza mangabe i-conductive basket injector ngayo mthanje ngegazi ihamba lento ebasket ibe ngale kwehluzi bese liyahlakaza bese yalibamba bese lingabaleki liye elokunjaneni enhliziyweni bese liyakhishwa ngalo basket lo ujovo ngaleyo nto la lengida kwi-groin noma semanyongeni kodwa ingozi ukuthi ungayenza enhliziyweni so ayenziwe enhliziyweni because one day yakhuphuka lento yeprosheni sekunestroke njalo. So bolunikeza medication ukuthi one lingaxebuki lingahlakazeki. Okay. Yeah.
asathandanga omunye dokotela nayo nombuzo. Ngokudla kwemafutha ngikudla. Okay. La sicela ukubuza ukuthi i-cholesterol ngayehlisa kanjani ithini treatment yakhona ngoba ngumuntu ogijima ngimncane ngomzimba kodwa manje ngiyocheck bade i-cholesterol yami iphezulu. Cela ukubuza ukuthi i-cholesterol isuke ingaphakathi emthanjeni egazini noma ingaphandle. Manje cela ukubuza kahle ukuthi yiphi indlela engezwe ukuthi ngehlisa i-cholesterol emzimbeni ngoba ngumuntu omncane ngigijima comrade ocean odaya i-cholesterol yami mangiya emaklinikhi badaya iphezulu into. Ayamthola dokotela. Ngiyamthola ukhala ngokuthi I-cholesterol yakhe iphezulu. akanawo umzimba omkhulu kodwa i-cholesterol iphezulu. Ufakazela into ebengiyisho ukuthi i-cholesterol ayikangene no-size womzimba. Kodwa iya ngokuthi nje emthanjeni yegazi i-cholesterol ingakanani. So usebuza ukuthi iyakhontroleka kanjani. Already okuhle akwenzayo ukuthi uyajima. Angamqinisekisa nje ukuthi noma iphezulu abikwese bakuthiwa kajimi. Esingakusho ngoba i-talk yethu yanamhlanje ibingekho i-cholesterol. I-cholesterol iyakwazi ukuthi ibe uphuzo futhi ukudla nje ukudla kahle okungenayo i-cholesterol phezulu but umzimba wakho uhluleke uyendisha ivele ibe phezulu. Njengaleso kuyadingakala ukuthi ungene kwi-treatment nokuthi le dietitian makuthi bengakabonani nayo udokotela amsebenzisayo kuyafanele amrefeye kwi-dietitian im-advise indlela zokucontrola i-cholesterol using i-diet. Otherwise akhona phela amaphilisi esibanikeza wona masesivule kulezo igaba lezo. Ayike iphezulu i-cholesterol yakho kwenza okufanele but sasephezulu nansi i-treatment ewu-chronic ekufanele nje ayithathe wena wabona umuntu uthatha amaphilisi e-BP noma ushukela nayo-ke inamaphilisi. Okay. Ngicela ukuphinde ngibambe nangomunye umlaleli dokotela. Okay. Sengibona dokotela nawe umsakazi. Ngisacela ukubuza abantu umzukulu wami unenkinga la uyamongoza. Nje bekumjahe nje lesikhathi kuthule nje isikhashana kuphinde futhi kwenzeke. Uyamongoza nje ubanda kushisa kuyafana. Ngangamisa eklinikhi kwathi imfutho yakhe yegazi uphezulu. Ngicela ukubuza ukuthi ngabe umbongozi mwenziwa yini ngempela ngoba angiphathekile kahle ngiyabonga. Dokotela. Ukhuluma ngokumongoza but ngizwa ngale phathi yomfutho wegazi ukuthi bamtheka wasala phezulu. Impela dokotela. When answer yiyo le ukuthi mangabe ne-BP kufanele adla amaphilisi e-BP. Kufanele ehlise into sawothi uthi ukhathazwa ukuthi kanti ibangelwa yini ngempela lento. Umongoza. Yebo. Bangelwa i-BP lokho ngichazayo ukuthi umfutho wegazi phezulu so igazi lize liphumele ngaphandle emthambo wegazi ngoba umfutho olufukayo mningi. All right. Uthi mangabe nje une-BP vele uzohlala umongoza akukhathalekile ukuthi kuyabanda noma kuyashisa. Inkinga akuyona temperature, inkinga ukuthi pressure i-high emthanjeni wegazi lize livuzele ngaphandle komthambo wegazi waliphushwa le pressure ingaphezulu kwalokho efanele ngabikho. Kungenzeka dokotela umongozi kodwa umfutho wegazi obuphansi. Umongoza nakho uyi-topic ngokwakho. All right. Ungamongoza ngoba unenkinga vele ukuthi igazi lakho litini kakhulu. Ungamongoza ngoba umuntu wama-sinus, ungamongoza ngoba unama-nasal polyps. So kwayikona lokho kuyi-topic ngokwakho. Umlaleli uyabuza la dokotela ukuthi lama veins asemlenzeni ikhona indlela yokwelapha. Isikhathi esiningi ayakhethulwa khisho ngoba wathi uNkulunkulu mayesidala wasipha nama-alternatives. Ma unezinto eziwu-2 kahle kahle uyidingi zombili awazi ukuphila ngeyodwa njalo njalo. Le mithambo-ke iyakwazi ukuthi le ehluphayo ikhishe isale le minye ithathe over uphile nje kahle. Siyabonga kakhulu dokotela isikhathi osinikeze zona kumsakazo Izwi Lomzansi. Ngicela ushare inombolo zakho nje sasiphetha. Inombolo etholakala kuyona 031 940 97 61. Ungayiphinda doctor? Oh sorry 031 940 97 yes 61.